Umthandeni Igcokama Elisha umfaka amanqele waziwa njengomculi ohlezi ebhizi ongenaso isikhathi noma ikanjani. Abantu abafana njengomthandeni abantu abahlezi bedingeka iy'ngcingo zabo y'hlale y'khala, abantu abahlale besendleleni ngaso sonke isikhathi ngoba bangabantu bezwe basebenza ngabantu. Nakuba kunjalo umthandeni ehlezi engenasikhathi ehlala esemgwaqeni kodwa uyasenza isikhathi sokuhlala ney'ngane zakhe. Abalandeli bakhe nabathandi bomculo wakhe nabathandi nje bakhe bebonke bayamncoma ngalesi senzo sakhe sokuthi kancane kancane uyavela ney'ngane zakhe futhi kuyabonakala ukuthi iy'ngane zakhe leso sikhathi asitholayo uyay'nikeza isikhathi ahlale nazo.